Dokotela basekhaya. Siyazi ukuthi ubiza ngokuthi yena umama kodwa ngeke singakuhloniphi ngoba wethu amajazi asamnyama. Hallelujah. Isolo sikuveza nje ukuthi lihlukile leli libomvu. Hallelujah. Sishayele izandla udokotela ezosencourage wesifazane awathobi ibifakiwe intopiki yethu yanamhlanje uzoyisho yena kamani manje ngabezona. Hempini sothini hempini sothini umasiyena hempini sothini abasha team worship team technical team Sunday school ngibingelela egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu. Isihloko sethu sanamhlanje sithi the future is bright, loving the women in the mirror. Wow, it's a powerful topic. Ukukhuluma ngobuhle wathi eseyakhe indoda wathi ngifuna ukwakhela umsilizi wakho. So sikhuluma ngalabo omama ke abazuthi ngizocela nje ukuthi ngikhulekele ukumala. Ngikhulekele ukufunda kwezisalela. Ngikhulekele ukuthi uNkulunkulu abe sendibeni zami kuseni. uNkulunkulu Baba usisa izwi lakho lisazofunda njengamanje. Ngiyekela ukusebenza ngokuthandekayo alukile namanje ngisame phambi kwabantwana bakho libusise izwi lisazofunda. Khale endibeni zabo abantwana bakho bezwe through mina ngakho-ke baba zanxusa ukuthi banathi uzoba nabo lendawo njengamanje. Amen. Izihlokwana engizikhethile engithenge zokukhuluma kuzintathu. Esokuqala God's design. Amen. Bese kuthi esisibili sithi the future is bright through God's plan. Esokugcina bese sithi the beauty that lasts. Okay. I-design kaNkulunkulu yimi nawe. Ngizocela ke osifundelayo
29 verse 14. Ngiyajabula sifundo ngesizulu. Amen, bazalwane. Sizofunda ngokaMahubo 139 verse 14. Ngiyakubonga ngokuba ngenziwe ngokwesabekayo nangokumangalisayo. Imisebenzi yakho iyamangalisa. Umphefumulo wami uyakwazi kahle. Amen. Hallelujah. Ngesingisi lithi I am fearfully and wonderfully made. Amen. Amen. I am God's handwork. You are not a mistake. Amen. Amen. You're never a mistake. God created you because une purpose yakho lapha emhlabeni. Thank you, Jesus. So uma umama ubaba uyingane uzibuka esibukweni, lo muntu obukayo angeke ukwazi ukumthanda uma ungamazi uNkulunkulu. No. Hallelujah. Lo ubukayo esibuko ngibuka ngisho wena uzibuka esibukweni, you can only see the beauty yalo muntu if you are seeing that person to God's eyes. Amen. Amen. Noma ubuka omunye futhi umuntu uzobona ubuhle bukaNkulunkulu njengoba kade esho umama lapho. Amen. Through God's eyes. Ngoba wethu kanjani amehlo? Amehlo akubiziqi. No. Hallelujah. Hallelujah. Awethu ngaso sonke isikhathi abona iziqi. Thank you, Lord. Muhle kodwa Yeah. kodwa usufunana. No. Nawe uzibuka esibukweni awanelisekile lento oyibukayo. Yes, Lord. Ukhona ukugxikayo ukuthi mengashintsha ukuthi Hey, nokuthi ngingaba muhle kusho bani. This is a masterpiece. uNkulunkulu. Yes, Lord. Kusho ukuthi ugxeka uNkulunkulu wena. Uthi wenze iphutha kanjani? Hallelujah. Yingakho asienze ukuthi asidale sihlokahloke emhlabeni. Amen. Amen. Kodwa still sisengabake uzothola ukuthi ukhona esibabiza bese kufundiwe kakhulu nithi abantu bathi siyingozi. Ubaba nothi sebenzisa lawo magama. No. Hallelujah. How can you negate God's creation? Hallelujah. Yo. Uthi uyenze ngabe umuntu ophelele. Ibe umuntu ophelele. Hallelujah. Kodwa usebenzise amagama amnegateayo lo. Hallelujah. Uthi abnormal. Uthi imperfect. Ngakho ke uma sibuka esibukweni ukuba umuntu usibuka wena yazi ukuthi ubuka i-creation yaNkulunkulu. Awukwazi ukuyigxeka leyo. Hallelujah. Nawe uzibuka zithande. Amen. Ngoba okwazi uthanda uNkulunkulu ungasithandi. Amen. Umthanda nje ungathandi kwena qobo lwakho. So self love is very important. Amen. Ngoba once uzithanda uzomthanda uNkulunkulu, uzobathanda abanye abazalwane, uzomthanda umuntu nje ezamela lapha. Amen. Ungambeki iziqi ezitheni. Amen. Amen. Nasakhula ekhaya unaloyo nje wena ke singabazali singabazali futhi. So lona mina sami sicike kodwa ke sasinesona esinegative ngendlela ubaba ayenza ngayo. Amen. Namanje mhlawumbe sisekhona sasibona kodwa nje ngisemncane anomzimba omncane nginekhandela elikhudlwana nesiphongo. So nje isiphongo ayisasibona kanje. So ubaba uyangibiza ngophongo. But wangambizi ngophongo njalo Amen. wakuthi mase siphuma ama results. Yo. Hallelujah. Nje ukufisa ukhanya
ngingaboni mina ngaleso sikhathi ukuthi wenzani. No. But ekuhambeni kwamasikoleni uyabona abantwana they can be very cruel. Amen. Amen. Yes, very mean, bully, everything. So futhi abafana mangabe bahlula nje we target enkulu. So angibizwa ngokhophoka nethi nani bese ngivele ngithi kugcwele la. No. No. Ngithi kugcwele la. Thank you, Jesus. Yes, ingakho kunje. So ekuhambeni sekukhula yazi ukuthi wayenginika amandla. Empower ubaba. Wayinjalo bengabe kwama results angibize kanje. Enzela ukuthi noma ngabe bayangibiza esikoleni. Noma ngabe bangibiza kanjani. Kodwa ngikwazi ukuma confident. Ngibaphendule. Yes. So akuzange kuze kungiphazamise. Isiphongo sami lesikhona enganeni nje ngiyasibuka. So nje leso siphongo kodwa asizange singeze ngizenyeze nangedlodula. Ngakho ke asingazenyezi. Asizithande. Uma ngabe noma ngabe sidlalisa ingane zethu sizidlalise ngento ezoba positive. Ezokwazi ukuthi makhe noma ngabe sebethini kena kodwa amen. Asho the positive words wakhulumile empilweni yakhe. Yiloko okuzosikhulisa, yiloko okuzosenza sizithande. Sibathande nabanye abantu. Sigweme ukusebenzisa amagama akwazi ukuthi anegate abanye abantu. Ngoba sakhiwe umuntu oyedwa senze sakhiwa and futhi laba esicabanga ukuthi bahlukile ibona basenhlizweni yakhe kakhulu. Ibona abasenhlizweni yakhe kakhulu baze babizwe ngama-angels of heaven. Hallelujah. Hallelujah. So ungathi ubona umuntu okhubazekile ucabange ukuthi akathandwa. Yeah. That is an angel of heaven. Amen. Amen. Elithiwe ukuthi sizoyibuka siyithande siyisize ngako konke okumele ukuthi siyisize ngako. So uNkulunkulu asisize bazalwane. Then this topic yesibili ithi the future is bright through God's plan. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uyabona empilweni sihamba uningi esiphuphayo ngithi. Akekho umuntu ongathi akakaze aphuphe enze sakho kufika umbono othi yenza ukuthi isikhathi esiningi asizethembi. Yeah. Sinokusaba. Amen. Amen. Kanti uNkulunkulu ewuphonsa ngoba usungaqhamuki kuye. Yo. That you must be sure. Hallelujah. Usungaqhamuki idiswe ngaqhamuki kuye. Beyehle nje qhamuke. Thank you, Jesus. Qhamuka. Yazi I can do something ngalento le. Yazi ukuthi nokuthi bese eyaqhamuka sathana athi wena bani? Bese ulalela izwi elikhulu. Yo, Jesus. Elikhulumile. Hallelujah. Wena ungubani? Mama. Dadewethu uma ifikile khumbula lamazwi awashilo uJeremiah 29 ngicela ukufundela verse 11. Thank you, Jesus. Jeremiah 29 verse 11. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani, usho uJehova, imicabango yokuthula kungeyobubi, ukuba ngilinike isikhathi esizayo nethemba. Amen. Amen. uNkulunkulu na maplans amahle ngathi. uNkulunkulu uma ekunika lo mbono yena usuke seyibonile kusasa ukuthi lime kanjani and wabona bathi all is good. Amen. Amen. Bathi all is good. But thina uba sewulalele lo msindo omkhulu kaSathane othe wena bani usuyasaba
Amen. Leyo nto iyona lento esikhinyabezayo isikhathi esiningi sokuthi sikwazi ukuthi senze izinto Amen. ngoba sibambelele la ekusabeni. Hallelujah. Hallelujah. Mase ngihluleka abantu bazo bo bangaka abantu bewa bevuka Amen. babethi Amen. bangaki abantu bewa bevuka Hallelujah. ngoba ngalesikhathi uwa that is a prayer position. Amen. Amen. Yeah. Usemedulweni. Hallelujah. It's a prayer position. Hallelujah. Ukhuleke bese uyasukuma. Jesus. Bese usukumile. Usenawo useqinisile usekunika amandla. Yes. Asizethembe. Asizethembe ngasinika kona. Thank you, Jesus. Ngimbona sinika yona ngoba yena usuke yena esephambili. Thank you, Lord. Akusho ukuthi izinto zihlala ziperfect no. That would be not life. Amen. Amen. Impilo ivele mazombe zonke kumele uthini. Amen. Amen. Kodwa usuke esenathi esehambe nathi lapho phakathi. Thank you, Jesus. So our future is very bright. Amen. Amen. Your future is very bright. Thank you, Lord. Uma wena uzoba nesibindi ungayilaleli imisindo. Hallelujah. Ngoba imisindo ikuncisha injabulo. Ithatha Hallelujah. yonke injabulo Yo. yakho. Thank you, Jesus. Uma siyithathile injabulo yakho usala nani? Usala novalo, usala nokungazethembi, uhlala nokusaba nokuzenyeza ukuthi Hallelujah. mina ngeke ngikwazi ukwenza ukuthi. And uma wenze njalo uyabuka eceleni. Jesus. Athi kuba ngiyakwethemba nje. Thank you, Lord. Ungani ungazethembi? Hallelujah. He's a gentleman. Akakuforce. Kodwa uyadumala uma ungakwazi ngoba lokho usuke kutshengisa ukukholwa kukhona. Amen. Ungakanani? Jesus. Ukhulu noma kuncane. Thank you, Jesus. Ngakho-ke kumele sikwazi ukumethemba. Simkholwe ngaso sonke isikhathi. Ngoba usuke enathi. Ama-plans awenzile ethu is to prosper us. Thank you, Jesus. Nothing else. Thank you. Akawakhulumi amanga. Jesus. Uyindoda engawakhulumi amanga. Akayena umuntu wasemhlabeni. Uma kusho ukuthi I will prosper you. Uzokuprosperisha. Wena kubiza wena ukuthi ube njani umkholwe umethembe. Hallelujah. Umthembe ngaso sonke isikhathi. Thank you, Jesus. The beauty that lasts. Hallelujah. 1 Peter 3. 3 to 4. Incwadi kaPetru isahluko 3 verse 3. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle Hallelujah. okokwaluka izinwele nokokufaka igolide noma okokugqoka izingubo, kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene onokuthula okuyigugu phambi kukaNkulunkulu. Amen. Amen. True beauty is character shaped by Oh. God. Hallelujah. Hallelujah. Ubuhle kubona nje ubuhle bangaphandle. Ubuhle bomuntu, ubuntu bakho. Hallelujah. Lokho sithola ngoba sinoNkulunkulu. Hayi sithole nje ngoba kanjani. Thina sibuka besikhuluma ngobuhle, sibuka isipho esibukweni. Nabubuhle bethu uqala lapho ugcina lapho. Hallelujah. Ubuhle. Sibuka ubuso. Thank you, Jesus. uNkulunkulu ubuka inhliziyo. Jesus. That's the beauty. Thank you, Jesus. Ubuka inhliziyo. And ayikuzuyibona wena leyo nhliziyo ukuthi njani.
izobona abanye abantu. Amen. Ngoba Amen. ibona abazothi, oh, she's beautiful outside and inside. Amen. Then kusho ukuthi kukhona okuhle okwenzayo. Hallelujah. Abantu ababonayo ngoba kuthiwa sobonwa ngezithelo. Amen. Kukhona izithelo zomoya abayibonayo Jesu. wena. Ingakho bezothi na inside. Lo muntu usuke engakusho lokho engakhanyiselwe. Yo. Ukusho ngoba ukhanyiselwe. Hallelujah. Hallelujah. Washo njalo uJesu kumuntu ethi uyindodana yakho wathi awusho ngoba usisho lo wena uyingoba usukhanyiselwe ukuthi Amen. Amen. so ubani sembukayo for isikhathi angiboni ngokuphakamisa exactly ngiyaqalaza okay right so uma umuhle ngaphakathi awuhlebi Awusiyami. awukwazi ukuhlala nabantu abahlebayo Awu Jesu. uma lokho kwenzekile wahlala nabo uzobabuza Awu Jesu. ungasabi babuza ngoba sanona leyanto leya Yo Jesu. ngizokhuluma Hallelujah. ngomunye umuntu awuhlebi uma umuhle ngaphakathi uyahlonipha Amen. Amen. omaziyo ongamazi Amen. omdala omncane uyahlonipha uyathembeka ngokuncane nangokukhulu asizubeka imali yethu kuwena next thing mase sithi hawu uthi hayi ngizonibona ngizonibona ngizonichazela hayibo ususichazela manje ususichazela ngoba wena kufanele uthi nje hayi awuthi ngijekile ibalance lapha ngibona ukuthi imalini kuphela uthi hayi imali sesibekile siyistopela singaka finish ukuchazela kungena ngakuphi. Hallelujah. Akufanele kube khona indawo ukuthi ngizonichazela. Yes. So ke akumele ke ukusathembe, kufanele sithembeke. Ungabe umxakanisi. Oh Jesu. Akunakuthula nje ingobuya ngapha ubhizi. Ubhizi. Awutholakali njena ubhizi uyaphuma uqova abantu. Uyaqhelela uNkulunkulu nabantu abanjani? Abayifuna uNkulunkulu inhliziyo enjani? Ngoba ufuna ukuthula ngaso sonke isikhathi. Yiba umuntu oletha ukuthula lapho ukhona. Yiba umuntu okwazi ukuletha ukwenza abantu ukuthi bakwazi ukuthi bahloniphe, ungabafosanga ukuthi bahloniphe. Ungabafosanga ukuthi bahloniphe, kodwa ubabone behlonipha. Ngoba ohamba naye uyena obenza benze njalo. Akuwena. Alokuthi uthembele ukuthi wena. Akuwena. Ukwazisa abanye abantu. Ethi nabantu besifazane ezandala ngemini. Competition yethu. It's not healthy. It's not a healthy process. Which was in a PhD syndrome. PhD syndrome, it's pull head down. Pull head down. Asingabi lapho bantu. Ufukule dedewini. Ungeke ufukule nezinto ezibambekayo, ufukule ngomkhuleko. Ekhonela musuhleba ngayo. Oh Jesu. Ukuswela kwakhe nokubanjani kwakhe kungabi topic yamatiye. Oh Jesu. Akuyona topic yamatiye. Thank you, Jesus. Itopic
enkulu ukhuleka uthi baba ngipha amandla ukuze ngikwazi ukusiza umuntu wakho. Amen. Amen. Asibazise abanye abantu. You know like khaya kudala ke bakukhona le department okuthiwa i-social welfare. Izinto azafuna phakathi azivuki izinto siyahamba isikhathi thina siyaguga siyaguga asinalokho isilindile ukuthi hayi ngelinye ilanga kuzohlangana kwenziwe ama-department ayekade ekhona awavuswe ukuze uyonona lapha endlini kinesinto esiningi but angifuna ukuziyisa noma yikuphi. Hey, Jesus. Thank you, Lord. Engifuna ukusikhipha Thank you, Jesus. sengize ngifake kuma-plastic ubona lawa amnyama engizakugcwele cela niyivuse. Amen. Ngiyacela social welfare department yayivutha Hallelujah. ukwenza umsebenzi okumele Thank you, ukwenze. Jesus. Thank you, Jesus. Asibe yilabo mama Hallelujah. sikwazi ukusimbona umuntu laphayana without saying anything to anyone and you do something. Amen. Ngoba this is not a show ukuthi ukwenze content. No. You are creating content. We're not content creators. We are prayer warriors. Thank you, Jesus. We are doers. Thank you. Senze lokho kumele ukuthi sikwenze ukuze abantu esinabo esithi sibangabazalwane kodwa kube kukhona okushodayo lapha nalapha sibambuze. Hallelujah. Bazombuzwa abantu bebangabuzwa yithini. Thank you, Jesus. Kumele babuzwe yithini. uNkulunkulu abe nathi bazalwane. Sisahamba endleleni yakhe. Asisize. Uma usekhaya uzibone esibukeni naso sonke isikhathi uzitshela I am fearful and wonderfully made. Amen. Amen. Uyingane umncane uthi nje I am fearfully and wonderfully made. God has a plan for my future. Amen. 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 God has a plan for your future. Don't doubt that. May God bless you. The future is bright. Loving myself on my own. Siyabonga kakhulu bazalwane.